ebekade ngiyivalele ngaphakathi kumina. Ibebhlungu ukuthi ngiyenze leyo nto leyo. Akekho umuntu ngiyacabanga obekungathiwa ukulesimo lesi mina engisona whereby you are starting and your content is doing great and you've picked yourself up out of the dust and then putu esithubeni you need manje ukuthi ukhulume ngalento le eyakulethela ubhlungu. It was not easy. And I do understand people, they want me to tell my story in a different way that is gonna suit them. But if lento engiyikhulume on my YouTube channel bengizoyikhuluma ngiserious ngingakhali, maybe benizoza la ku comment section sithi awulo ucamba manga because I didn't show any emotions. So into mangizoyikhuluma mina ukuthi ngidlule kuyona, if iyangikhalisa then it means ngizokhuluma ngayo ngikhala. But it doesn't mean I am here ukuthi ngifuna ukuthi abantu bangizwele. As njoba bengicale le video ukuthi I am going to share my side of the story. If it means I'm sharing it crying and abanye abantu abayithandi leyo nto leyo, like I said on my previous post, I am sorry if leyo nto leyo izokuphatha kabi. Not every day, June. Not every day, June. Ha, khona umuntu aposta ugwayila. Tiwari mshapile. Ngidla katsateki chomi. I'm not explaining myself. No, I'm just giving people the piece of me because abanye abantu abazi, guys. Honestly, like genuinely, abanye abantu abazi. Insanga kabani. Ke seshini ela. Itopic yamazinyo. Amazinyo wambandla. Ngoyenze medical sector. Yo nina nangibhora yo. And somebody commented, so I posted that video le bengihamba ngiyokudali, right? And then kafaka that sound the budget fail, right? And then somebody commented on that post, so ngithemba sengimfuna uku-add comment yakhe on my next video la ngifaka khona ngoma ka King Monada. I wanted to tag you because you're the one who said I should include that sound kuleya video le. Angisakutholi bandla. Oh. Angisakutholi and you're the one. So if you are here and you're watching my live, you should sit down ko ngicabanga ukuthi wena usozongikethela i-playlist yami. Usupemile mamas. Hey gang, amapayini nangijwayela nini. So hi ne. Chomi miti king like ke hi. How? Ah man. Thank you mama. Bara osha chomi bara nake sharp gape bara nake ntso ke na le mental illness mola paging engwe so like bang diagnose the doctor tsa mo TikTok di re yena gelinyana ola wa fake smile ola o fake smile ola na le diagnosis yana ya mental illness kara wow. Ke botsa ka ba doctor ba monna ba mo TikTok bang diagnose tsele paging ya also mong so are hey told me it's not weed. Like they were like, yeah, photo bema. I'm like, where were you?
Wakula. Chomi, Baba. Usahambe. Oh. Uthi ngifuna ukukhokhela igedeni ngapha. Awungalikhe. Ngicela ukuthi kusele mina vele kodwa ngizohamba ngasikudala. Alright. Okay, baba. Chuma sikhoyisene. Ke batho ba mo TikTok una le also mo so create a video. As niggas cat gave yourself time to say she has a mental illness, she needs to heal, and maga healer, she must stay out of social media. I'm not staying out of social media, guys. I'm working here. I ngiyasebenza mina la phela content ayikami sisasebenza njalo sisayenza imali. I should stay off social media and I need help, and it's coming from a woman. And mina I yabona ukuthi ngimncane kanjani ngiyingane kodwa ngixoxela ngabantu mina abadala who are older than my mom. Mina bazohlaziya ingane abayibona ku social media abangayazi, and the fear that comes in me is that ngiyabazwela labantu abasondelene nalabantu besifazane, because kushuthi umuntu wesifazane makaya kulabantu ethi unenkinga bayocala bamohlilele ngalendlela bamohlilela ngayo. It's so scary. It is so scary. Abantu abadala hlaziya impilo yengane. Mangimele ngabe ngiyanqoqa, mangimele ngabe ngiyabona ukuthi lengane yenza amaphutha. Kodwa you want fame, you want likes, you want views. Hey bandla. Hey bandla. How old I am? I'm 29, guys. I'm only 29. Car review. Yes, car review. But my car is so dirty, guys. And there's actually so many things that I want to show you, like but it's so dirty. It is so dirty. Oh my goodness. 29, I'm only 29. I'm shooting a video I'm shooting a video for my YouTube channel. My next video, I'll be telling you guys more about myself. How old I am, because I did a Q&A go Instagram. I asked people so I'll be answering a few questions on my YouTube channel. Yeah, nizokwazi ukuthi ningazi kahle ningazi kangcono, but ke yeah, mina nje ngingani kaNkulunkulu ufuna ukuyantshela. Sound my speaker. Oh, I'm so sorry guys. Overly speaker, I'm so sorry. It's alright, ma'am. So ngizomtshela nje more about me. Ngiyingane nje ehluphile bandla, who had like a fishy empilo nine, and she did so many mistakes, you know. Yeah, man. Yeah, it's a little class as in this. And I'm leaving, and it's okay. And it's much as ithusa yonke leyo nto leyo kuze ngifike la ngifike khona, man. More than anything I say mina eyami impilo shame, it's a testimony, because woo, ngihluphile. Everything now is starting to make sense, but yeah, I'll be talking about those stuff ku YouTube channel yami. Ngifuna ukuthi mangininike itiye nibe ni subscribe lapha ya, ningifollow inkosi yami. Ngicela ningifolloweni ku YouTube channel yami. Ucela uzokhala nami. Yazi mina inkinga yami ukuthi mangibhekene neleso simo leso angikhali. Iyona into abantu abangayi-understand. Into mangibhekene nayo ayingikhalisi ngaleyo ndlela, ngoba mayisuke yenzeka leyo nto leyo, the only thing mina ngisuke ngikhulekela amandla at that time.
and angeke uze ukuthi ukhulekela amandla at the same time bese uyakhala when you go through something. So into abahluleka ukuyi-understand abantu, by the time I come on public ngizokhala ngento into ukuthi ngisuke sengidlulile kuyona. Inkinga ukuthi kungenzeka sekutheni ngipholile noma ngingapholi. So into eyenza ukuthi ngikhale, it is because ngisuke ngingakapholi kuyona. Iyangikhalisa mangikhuluma ngayo, but ngisuke ngidlulile. Ingakho nina ngibona after posting that video on YouTube the following day, I went ngiyodla amabheka noDali. You could tell from my eyes on that video ukuthi okay, bengikhalile ngenkathi bengishootha leya YouTube video, but afterwards ngihamba ngayodla amabheka because I understand ukuthi sengipholile mhla ngindlula kuyona. So all I want to say is that when you go through something at that time, please ngicela ungayilekeleli ngenyembezi into ekhona, as much as ibhlungu, but ungayilekeleli ngenyembezi. Only thing that you should pray for at that time, it's strength. Why do people feel like I'm explaining myself? I am not explaining myself. But you guys need to understand ukuthi mina yami impilo is on public. So if people ask me ukuthi ngidlule kanjani on certain things, I will have to touch kancane kuzinto engidlule kuzona so that somebody can relate to lezo zinto lezo. Just because something ngikhuluma ngayo, it doesn't mean I'm explaining myself. So iyona into abantu abahluleka uku-understand leyo. No more tears. No more tears. Tears of joy. It's tears of joy, guys. Ngicela niyo subscribe ku YouTube channel yami ngiyanicela, guys. Please follow me. Ngizopost content more than this side. Hi mama. Abantu bacashelwa yini la ku comment section? Y'all so rude. Oh my God. Relaxani. Hey, bo. Uzothenga ijetho. Please buy ijetho. Please be my mentor. We ma. Guys. Kuyimanje kuzobe ngitrend kuthiwa awuseqalile motivational speak. Mzolo ulmuriu. Ngiyadlala kodwa yo come. Ngizonimentorisha, man. And ngikufundele ke cabanga ke ngingaya ngayotrain ngayenza ne certificate for to be a motivational speaker. I did it, and when I did it at that time I didn't understand ukuthi there will come a time where ngizokhuluma bandla ngoba hey mina ngiyakhuluma ngisazokhuluma. And kumnandi manje ukuthi uba a motivational speaker while you're getting paid for it. And I am glad that I have like a channel, njenge YouTube channel, because ngisazokhuluma lapho and okumnandi ukuthi uYouTube uzongikhokhela bandla ukuthi ngiyakhuluma khona. So ayikho into as rewarding as that. Angifuni nje ukungantsheli. Mina vele if ukukhuluma Nkosi yami kuzongenza ukuthi ibank balance yami igcwale ikhukhumali ibe isidudli lingane nami, ngeke ngiyaze ngawuvala umlomo. Angifuni nje ukungasho. Uyajola. Akusabaweli. Hey, akusabaweli. Did you say Dali? No, Dali. Dali Danger, guys. No, man. It's Dali Danger. Inini birthday yako 19 February 1996. Indawo yamazinyo evampire. Hey guys, man, I was saying ukuthi angeke ngisabalume bandla abantwana babantu mangibacabuza nami sengizokwazi ukuthi ismile nesmile si accommodateani si ungashayisana namazinyo. So I am so happy bandla. I am 1996. I'm a baby. Ngile ngane le 96. I look old. No, I don't think I look old. I think I'm too matured for my age, to be quite honest. Like my lash. Estevan Lashes. 96. Why people are so shocked?
I am younger than you guys. Ingakho when I see older women babambe concass meeting ngami ngize ngisho ngithi we naze nayibambe concass meeting ngengane. But because I understand, it's because nginawo amehlo okubukela ngale I am young, but I've been through the most. I think iyona into engenza ukuthi ngasheshe ngakhula. Mama, ingane nengane, ngiyingane enezingane. Ngineyingane eziphilayo, ngineyingane ezingaphili, ngineyingane ezisemoyeni, angineyingane ezindala kodwa azingibuki njengezingane zibuka ugogo kuzona. Ngineyingane eziningi. Ngineyingane eziningi. I understand ukuthi as much as people would see ingane encane, angikho mncane ngokomoya. And ingakho nami ngikwazi ukuthwala abanye abantu because nami ngithwelwe bandla. How many? We don't say it. You don't, really. Nginangaki? Guys, I just said ukuthi nginangaki nje. I love you more. You can't believe my age. I know. Ngingathola ngiyanibuka ngithi naze ingane, I'm a baby. But ngikhulile ngokomoya bandla. I do understand ukuthi yonke lento lonke le image le enginayo iqhamukapi. I don't believe you. Guys, ngiyi-96, ayibo. Show us your ID never. Nizongi-screenshot-a kahle. I'm open. I mean, I'm not gonna shy away from the person that I am, guys. And I feel like many of you are attracted to the person that I am because I don't filter myself. I don't pretend to be somebody that I am not. And mina ngikhuliswe umama owayenza sure ukuthi ngiyayithola i-freedom engiyifunayo ukuze ngikwazi ukuthi ngi-explore, ukuze ngikwazi ukuthi ngiyithole. The day ngithola my true identity, ngikwazi ukuthi ngibe comfortable ngalo muntu engiyena. I am not going to shy away from the person that I am because if into engiyenzayo it doesn't concern my mom, then I'm good. Because ngiyilo muntu engiyena, it's because of her, because of imfundiso zakhe. So even if abanye abantu bangangibuka njengengane, kodwa ngiyazi ukuthi mina kowami umama uzohlezi engibuka ngendlela ehlukile than laba abanye abomama bazongibuka ngayo. So I'm good. I am happy ngaleyo nto leyo. If my mom is happy about me, then get right. I am so proud for the woman awuyena and nanoma wakhe nanokhokho lo engithatha umsebenzi wakhe wabantu abadala. Yabo, when I speak about them, labafazi labo, ngikhuluma because it's a generation of generation. It's because nami njoba ngineyingane nginembewu engizoyishiyela lesi siphiwo sokuba yilo muntu enguyena. Mina lo muntu enguyena, I'm a true reflection of my mom neimfundiso zakhe. What a woman because imfundiso zakhe, because her seed ayibunanga, because iyakwazi ukuthi iphefumulele kwezinye ingane. What a woman. That is why I would come on social media stronger, because I have a backup system. Mina umama wazi kahle ukuthi it's okay to be you. Uzozithola ngejeni yakho. That is why when mina ngisanganiswa abantu abadala ngingazi ukuthi nginesiphiwo, mangitshela umama wami azange atatazele. Uma wami wathi give it some time, you will discover yourself. Go make mistakes. Ngathi noma senginazi ingane ngabuyela endlini, uma wami has never judged me and say wena njoba usuhlulekile uyisihluleki, kodwa umama wabuya wangicomforta, wangibumba ngaba yile mbali le eqhakazela wonke umuntu. What a woman.
So I am good. About when I say to people I'm okay, it is because I am okay. It's because ngine backup system mina is stronger, because I know mina uma wami ubengalali and actually pray and fasted to God for the days ezinjengalezi, to say one day mina umntana wami uzophuma uzohluka, because vele yami indlela it wasn't easy, and I can only imagine what my mom was going through at that time. Uma ezokhulisa ingane ehluphayo, ingane eyenza amaphutha wonke umuntu ebuka. I can only imagine what she was going through when iy'ntanga zami ziphumelele and actually go to ema-varsity and zibahle zi-achieve wabo ama-goal. Eyami impilo ima. I can only imagine ukuthi yena ubezizwa kanjani. So I know today this person that I am, it is because of imfundiso zikama wami. And God is still gonna thank her. As I speak of her kule live le, it's because I know ukuthi if uma wami akasibhalanga le statement, ngabe abantu abaningi basahlezi la. It's because bafuna ukungahlulela. It's because bazongicrucify. It is because, yeah, you were wrong. I do account to izinto engibe wrong ngazo today. But today I want to stand here and ngize la kule live le and actually speak about the woman that she is. What a woman. What a woman. Mina uma wami bafethu, mina uma wami ngisuka kude naye. Mina uma wami I was telling my friend earlier ukuthi mina uma wami bekavuka ahamba yosebenza. Uma wami bekasebenza ebushari. Asebenza ama night shift, and ngimncane uma wami would write me a note. I always say this ukuthi the first thing that she wrote for me ukuze ngikwazi ukuyipheka was ikhabishi. I always share this story. Uma wami ngibhalele ukuthi ikhabishi wenza kanjani. And at that time I don't think ubecabanga ukuthi lo muntu lo yingane, what if uzoyishisa, but because ubefuna ukuthi ekugcineni silale sidlile ahambe nayosebenza phandi, ayosebenza bese mayebuye ezongithola ngiphekile. And kimi leyo nto leyo njengengane angikaze ngiyibone njengokuthi uyangigqilaza, kodwa ngangijabuliswa ukuthi uma wami makabuye emsebenzini ngifuna ukuzwa ukuthi uzozwa ukuthi ikhabishi ngilipheke kanjani. Today I am well known by so many people because the same khabishi leli owayethi ngilipheke yilona leli lingenza ukuthi abantu bangazi namhlanje. And I want to say ukuthi ngingawayenza amaphutha ngize ngiyenzeni, and ninakhuluma nithini, as long as it doesn't affect my mom, I'm good. I am good. Uma wami makangathi Mbali don't do it ukuthi nina nithini, trust me, ingakho mina ngizovuka kusasa ngiqhubeke ngecontent yami, ngizoqhubeka ngayo. Because I know that I am covered. Because I know ukuthi ngine backup system stronger. Ebe yikhona for mina. Laba nonke la enikwazi ukuthi nisho izinto ngami eningazazi. It is because I know mina ukuthi lento le uNkulunkulu waqala wayifaka ngisesemncane. I started cooking. Ngayeka because I thought ukuthi ukupheka kunjani. Kanti bengazi ukuthi namhlanje ukupheka kwami kuzongibeka to a position where amaphupho wami amaningi ayafezeka. And ekutheni ngifikela ngikhona, it's not easy, it wasn't easy. Kuyimanje ngiyazihlambalaza ngikhala on public because that thing is so bizarre, because leyo nto leyo ayijwayelekile. But mina I have a mother to say it's fine. If being on public and cry about it makes you okay, then do it. I was actually crying about this area because I was actually ngicabanga ukuthi masiyingane thina senza izinto kanti abazali bayazama ngaso sonke isikhathi ukuthi basivikele ukuthi singazenzi. But mina I'm actually grateful for my mom ukuthi nanoma sengizenzile izinto akaze azangilahlela izandla. Athi wena uyahlupha, wena usifakela amehlo wabantu. I said you will cry again. I'm not gonna cry. It's in Lamont. I'm not gonna cry, guys. I was just letting you know.
Asifikele umyeni stop explaining. I'm not explaining. Ngisazoshumayela ke nina nikangangiboni kahle. Who's cutting onions? Who's cutting onions? I love you guys. Ngiyabonga Nkosi yami. Please appoint. Ufuna ukuba moderator. Wait, but I think you need to. Hello Mzansi, welcome to Mgosa Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Also don't forget to smash the like button. Abeka ku live ke umbali Sikhosana. Just about few minutes ago. Yeah. I think isakhona le live ngicabanga ukuthi uPhumeleni wakakaphumi. Yeah, she still kule live whereby she was talking about indaba yokuthi abantu bayamdraga after her video crying akhuluma nge-ex-husband yakhe and the side chick ukuthi abantu bayamdraga abantu bathi she is mentally ill akekho right mentally so nje uyasho ukuthi yena akanandzaba nokuthi abantu bathini and uyasho nje ukuthi kukhuluma ngasamething yinto lemenda ukuthi aphole. People is saying nje ukuthi hayi sisaselapho hayi healer abantu abaningi nje they were just rude lapha kuma comment section bengiloku ngafunda nje ngibona ukuthi yo hayi cha baze baba rude bantu. So good thing ukuthi today she didn't cry shame and abantu bebasho lapha kuma comments ukuthi sicela namhlumane ungakhali shame but akazange akhali but uyasho ukuthi ungulo muntu la ngiyo because of her mom and ukuthi mama wakhe uyamthanda futhi uyamsupporta kakhulu. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I will see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.